Anibingeleleke babukeli inkosi yami emakhaya enhla nasezantsi umhlaba wonke. Maye ngiyanithanda niphela bakithi. Hey ukunithanda manje kade senginikhumbule phela. Hey bese ngifile ukunikhumbula babukeli. Yilo gesi phela kade uhambile emayadi ngachajanga le battery lami leli lokuchajisa la. Ngifisa ukubonga lokhu babukeli. Nabo bonke abantu abayiziguli zami engibasizayo nengibalaphayo ngizwakalisa nje ukunithanda okukhulu nokubonga okukhulu kunespecial kade sinaso nje ngomhla ka17 mangalenzi iphutha ngomhla ka17 besikhona la ngabonga kakhulu ngajabula futhi kakhulu ukubona nje abantu and nesupport nokuthi futhi bayezwa mangisho ukuthi cha akwenibuye phela sizawubamba nje lapha nalapha ekutheni izinto zethu zibuyele esimeni ekutheni izinto zethu futhi sizenze njengoba sasizenzile. Ngibonge kakhulu nize ningadina uNkulunkulu anibusise nani futhi nedalwa phela nabafowethu laba bangilekelele ekutheni nithole konke enikufisayo nje bengangishilo. Damini lapho phesheya ngiyabonga bhuti ngiyabonga kakhulu amaphasela afikile ngawathola akhona impela akhona ngiyabonga kakhulu bhuti ngiyabonga nabe ngingazi ukuthi nezimpahla ziyakwazi ukundiza isukele ephesheya zizela zizofika la and bese kuba nefamily futhi ebisuka eEngland mangale ya nefamily isuka phesheya noma sengikhohlwa ukuthi besuka kuphi. Into yangijabulisa kakhulu nento engayibuka futhi yangizwisa nobuhlungu at the same time yathi leya family njoba izile la ispende 200k we transport i-retain yabo kade ku200,000 nje kwangenza lokhu ngazibona nami ngibaluleke kakhulu kodwa kwangijabulisa ukuthi kulo 200k abawukhiphile ade bethenga amathikithi endleleni beza la. So ngayibona nje ngibaluleke kakhulu phela nabafowethu laba ngayibona sibalulekile ukuthi khona abantu ababonayo ukuthi kubalulekile ukuthi bafike la. Ngiyabonga kakhulu kuleyo mndeni loyo ukufika nje la. Bengingazi ke phela ukuthi nathi ezinyanga emnothweni wezwe siya contribute ngaleyo ndlela leyo. Hey bafuthi yazi ngiyafisa thina esilaphayo lento yokulapha kwesibukeni sijuleni ngayo kungabi ukuthi nje into esiyenza sigijima noma into esiyenza sijahile ijulile inzima. Ngiyabonga nje kakhulu kubona bonke amandla omgodi asenza kakhulu asasebenza kakhulu enza izimanga ezinkulu enza izimanga ezinkulu. Ngiyabuka nje ukhona umama nangi lapha eGoli eAlbertine akwenzele ingoga amandla omgodi. Siyabonga kakhulu akwenzile kuwe lapha eAlbertine. Siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu. Phesheya kwelwandle aseyatholakala ngamini lapha eSwatini aseyatholakala nawo futhi amandla omgodi lapha kubabuthela e10 aseyatholakala. Hey phela lapho kangwane niphile phela amaswati la amahle bakithi niphileni nje nonke amandla omgodi babukeli asebenza ke kanje. Noma ungawathatha wafake la ephoketheni noma ungawathatha wafake entweni yakho yokuphuza noma ungawathatha upheke ngawo noma ungawathatha uchele ngawo noma ungabethela ngawo enza yonke into oyifisayo nento oyicabangayo. Ayenzelana shem ayenzelana kakhulu konke nje kuhamba kahle ngamandla omgodi asekhona ayatholakala akhona la ekhaya and mahle ke mangabe uzowathola kimi ngoba nothasi hey baningi laphandle. Ngiyafisa nje ukuthi nibaxwaye nibasabe kakhulu. Bengikhona ke lapha eSwazini futhi ngizoba khona sengizoba khona nje kakhulu zonke izinsuku sengizoba khona. Ngiyathanda ukuthi nazi ukuthi nakhona sengizotholakala. uNkulunkulu nje akanibusise, uNkulunkulu anithande, niphile nonke emakhaya. Wonke umuntu nje onamandla omgodi ngimfisela ukuthi ngikhuluma ukuphila phezukwakhe. Bese ke ngithi sengigcina
noma sengivala. Ngiyabonga ngesupport yenu abalalela iradio yami Imvula FM. Ngiyabonga kakhulu ngaphandle kwenu Imvula FM ngaba yikho. Ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngibonge nabasakazi abakuyo Imvula FM abenza omkhulu umsebenzi balaleleka shem. Balaleleka morning drive iyalaleleka kakhulu. Afternoon drive iyalaleleka kakhulu. Inhlelo zabo zasebusuku ziyalaleleka. Kunosisi lapha nabathi umphotholozi babukeli. Yazi ngiyafisa ngibongele kuleya msakazi. She's a strong woman leya ntombazane kakhulu. Ngibuka nje iwombe andlula kuzo. Kodwa mayisesemoyeni uyamuzwa uthi no. Lento ikuye segazini. Mphotholozi, my girl, no, thank you. Keep it up, my girl. Your effort yinhle kakhulu. Ngiyabonga nje nabo bonke nje abasakazi abakhona. Ngiyanibonga kakhulu umsebenzi wenu muhle. Nabalaleli bazongibongela phela. Ningibongele nani balaleli. Kodwa konke phela kwenziwa amandla omgodi. Nabafowethu laba konke kwenziwa yibo konke kuamandla nawo futhi awabo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Niphile nonke emakhaya. Niphile nonke.